Sanibonani balaleli nabalandeli nje bonke bomculo wesintu. Obingelelayo uSizwe samaZulu akwaZulu lapha kwaNongoma, uSibongiseni Mawuthanda. Igama-ke engaziwa ngalo la ku-music iJonge Lihle. Abanye-ke baye bethi uMakhononke ngoba ngumuntu owenza izinto ey'ningi ey'hlukahlukene la ngaku-music. So anginawo kamaningi bafowethu, kodwa nje ngizothi ngicela ukunethulana nawo umsebenzi wami omusha iJonge Lihle. Isihloko sithi ikha ngemuva ihle ngaphambili. Ngiyathemba ukuthi abantu bazojabulela umsebenzi wami. Ngiyafisa ukuthi ufike kahle ngapho ngakini, nodlale nomunye unikeze omunye, nomunye udlulisele komunye. Bese-ke ngicela ukuthi-ke ngidlulise nakho, ngiyavotelwa noma ngicela ni-SMS. Kune-competition engenele kuyo laphana noma engifakwe kuyona emcimbini wakwaNongoma, iJaja Music Festival. Ngiyacela-ke abantu ukuthi be-SMS, uma u-SMS-aka ubhala ukuthi iJonge Lihle, kodwa ubhala nje u-TMF, ama-capital letters, okusho ukuthi zinhlamvu ey'nkulu lezo. Bese ushiya isikhala ubhale ngo-14 kuphela, iyona code yami leyo. Bese uthumele enambeni ethi 33622 33622. U-SMS noma kangaki up until umhla ka-27 December. Kuzovalwa ngomhla ka-27 December. Ngicela ukuthi abantu bengivotele, be-SMS nidlule nani ngomjindala lwemfuno ney'ndoda. Nami ngiyafisa ukuthi ngitholakale enambini ey'nsizweni eziqhathwe nazo. Njengamanje ngu-number 2, ngiyacela-ke ukuthi ningikhuphule ningibeke ku-number 1. Okunye-ke ngizokudlulisa, ngiyazi ukuthi abalandeli kudala benakuthi beyibuza ukuthi sengashonaphi noma ngikuphi. Kangibuyile impela njengamanje futhi ngibuye ngamandla ngoba nemene njengangiyifuna senginayo. So umsebenzi wami wonke usezingeni, sound quality, yonke into ihamba kahle. Ngizwile nani ukuthi niyezwa nani ukuthi ngiphethe into enamandla kangakanani. Ngisebenze kahle nensizwa yaKaNdlovu, ngaphinde ngasebenza kahle nami njengoba bazi abantu ukuthi nginane-studio. Sisebenze kahle kamnandi kakhulu, mina nayo insizwa yaKaNdlovu Thithani besirekhodana. Khona ingoma ey'shawe yiMkosini, khona ey'shawe uyiNkosini. Bese-ke siginqini nakwi-bass nakwi-keyboard bengidlala nje kodwa njengoba nazi ukuthi uMakhononke. So ngiyacela-ke bafowethu ukuthi niwusapothe lo msebenzi, namaholideni abe mnandi abe mahle. Kodwa engikucela nje kakhulu kunakho konke, ngicela ukuthi ni-SMS. Wena uwuthande lo msebenzi, even noma ngathiwa umuntu oqalayo ukungazi, ngiyacela-ke ukuthi ufike lo msebenzi kuwe, ufike kahle ngesihle, bese ufika ne-support yeqiniso. Ngiyathokoza kakhulu, ngicela abantu bebe namaholide amnandi. Bese ngibonga-ke kubaba engisebenza naye, uMr Msando, phinde ngibonge uMr Khuzwayo, okuyibona abaphathi bami laba ababheka umsebenzi wami. Ngibonge nake nje abalandeli nama-BN amahle-ke abalandeli okade wasenginabo. Nani-ke bathandi bomculo kaMaskandi, nina enisawulandela ngeqiniso. Ngiyabonga kakhulu, nawo umsebenzi omusha, ikhiphe kanje.